ukhulume isibusiso nasenganeni. Abantu abasha ngiyathanda kakhulu ukuthi asingabahlukumezi abantu abadala. Asingabakhalisi abantu abadala. Icala ukukhalisa umuntu omdala. Isiqalekisa ukuthi kube nomuntu omdala okhala inyembezi ngenxa yakho. Abantu abadala asilandeni izibusiso ngo2018. Uma sifuna ukufika ku2020 kwivision enginayo engikhuluma ngayo njalo kubantu abasha ukuthi let's have a positive mind, positive thinking. Sibe isibonelo ezintweni zonke. Akungabi nomzali la KZN okhalayo. Akungabi nomzali ozobulawa abulawe wena njengomuntu omusha ngenxa yokuthi uswabizwa igama lesibili kuthiwa iphara. Akulona igama lakho lelo. Abazali bakho bakupha igama bathi ngusibusiso kodwa usuphenduka waba usiqalekiso. Bakubusisa igama lokuthi uthembe elihle ekhaya kodwa wona uswaphenduka waba ulahliwe. Ngithi ke mina awube isibusiso ezintweni zonke ekhaya. Buyisa leya into abazali abathi uyiyona ngawe ekhaya. Bayisibusiso ungabi naleli gama lokuthi usiqalekiso. Ungabi naleli gama lokuthiwa iphara. Igama elimbi, igama elinukayo, igama futhi elingcolile engalazi ukuthi liqhamukapi kubantu abasha. Abantu abasha banisibonelo ezintweni zonke. Zithande iba isibonelo. Balekela abangani abathi asambeni sokugqekeza. Balekela abangani abathi asambeni sohlukumeza abantu. Balekela abangani abathi asiyeni kodakwa, asiyeni kontshontshe izimoto zabantu, siyongenela abantu belele emakhaya. Yicala ukuhlukumeza abantu abadala. Asibeni isibusise emakhaya ezintweni zonke. And mfethu asikusho ukuthi ukhiye oya empumelelweni. uNkulunkulu ubeke kubantu abadala. Ukhiye oya empumelelweni. uNkulunkulu ubeke kubantu abadala. Nkosi yami, Good News Community Radio 93.6 FM. Isikhathi siyaphoxa 5 imizuzu eselapha muba kushayela ihora lesithathu nangoke omunye umqhafazi uthi amen baba nobhuti Nkululeko yimi lo engahlala esibhedlela for 6 months ngingasakwazi ukuhamba kodwa uJesu wenza umusa kumanje ngiyazihambela. Ake siphinde sibheke omunye la uthi njena bobhuti bami ngiyanithanda ubalo ucaba ngisazo uthi usazomfonela ke ubhuti Nkululeko. Siyabonga kakhulu ke webalu wethembela uzomthola noma kanjani uzoyishiya inamba yakhe before aphume. Good News Community Radio 93.6 FM office ukhuluma nathi ngempela ke 0325333003 noma ke kona isikhathi sesidliwe inja ngempela. Imizuzu ke yasho yamine ngempela sele ngaphambi kokuba ke kushayelona ihora lesithathu noma kanjani emashayora lesithathu. Mina ke la ngiyobe sengiyaphuma. Adventures in Odyssey izobe seyalandela ngolimi lwesingisi. Kuleko mfethu ngoba sesiyaphetha. Utholakala kanjani? Ngiyabonga kakhulu Zweli, ngiyabonga kakhulu eKZN, ngiyabonga kakhulu kwimsakazo yonke kwimedia ukuthi bekholelwe einkulumeni zikaNkululeko Khanyi. Kakhulu ngiphuma ikhwela la kumemezela khona ngithi abantu abangazibulali sekwenzeke konke. Ngazama mfethu Zweli, ngishayekile kaningi, nginamasikazi amaningi, ngineyilonda ezinkulu ezibhibhayo empilweni yami kodwa ngaba nento ethi angizukuyibulala. Ngahamba ngayo kufunda uJobe. Ngathi uma uJobe sekwenzeke konke ngingeke kwazi nami ukuthi ngiyibulale. Ngiyabonga kakhulu kwimedia eKZN, ngiyabonga emhlabeni wonke South Africa ke nangaphandle. Ngiyabonga nakuwena nabaphathi beGood News Community Radio Station ukuthi ninginikeze leli thuba lokuthi kube sekhaya kithi la ekhaya. Sekufana ukuthi kusekhaya kithi. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ningicele ngigijime njengendodana yenu ngizokhuluma ngizokhuza ikhwela lokuthi sekwanele ngokubulala gogo, sekwanele ngokuzibulala. Ngiqaleke amathozi mfethu Zweli engwenzayo. Sihambela amalokishi, sizohambela ngisho kwaMashu, sizohambela ngisemlazi, sizohambela eNtozuma, sizohambela koDabeka, sihambela ngisho phansi komfazazana, sihambela koPhongolo kweNyukhasela eSouth Africa yonke la khona sithi ungazibulali. Sekwanele ngokuzibulala. Thina ke amathozi ethu asizokwenza edolobheni, sihambela nje emakhaya. Sisebenzisana nohulumeni wakithi South Africa nowakhona la kwaZulu. Ngisho njalo ke South Africa ngithi abantu abangayibulali sekwenzeke konke empilweni lisasekhona ithemba elinguNkulunkulu. uNkulunkulu uyabathanda ezimini zonke ezenzakalayo empilweni. Okulahlekile empilweni yakho hayi ngoba sekuphelile ngawe kodwa uyakhiwa, uyaqiniswa wena. Ungalilahli ithemba. Ubalekile lokho kwenzekala ngawe empilweni njengamanje hayi ngoba kuyakubulala kodwa kuyakwakha, kuwakhela ngomuso. Ungazibulali. Ngiyabonga kakhulu mfethu Zweli,
ngiyatholakala ke ku Facebook igama lami Nkululeko Khanyi kanti people they can reach me ku website yami www.nkululekokhanyi.co.za www.nkululekokhanyi.co.za ngiyazi ukuthi abanye ke bayafuna ukuthi baxoxe nami ngicela ukubapha nansi inamba elandelayo abafuna ukuthi ngize einkonzweni zabo sizokhuluma nabantu abasha abafuna ukuthi size ezikoleni ngoba siyahambela khona sizokhuza umoya we-suicide nansi ke inamba abangakwazi ukuthi kumeme ngime kuyona ithi ke 073 337 8988 073 337 8988 kanti ungathi ke info@nkululekokhanyi uma ufuna ke sixoxe ngama email kanti ku Facebook na ku Twitter na ku Instagram ngikhona Nkululeko kwaKhanyi singaxoxa ngiyakwazi futhi nokuxoxa ke nabantu kodwa ke noma ngakwazi ukuxoxa ne-individual people ingakho nje ngithi ngcono manje ngimema sizokhulumani ke sonke sizothi sasekhona ithemba uNkulunkulu othembe wena uyanthanda abantu abasha nibe isibusiso ngiyabonga kakhulu mfuthu Zweli uNkulunkulu akugcine uNkulunkulu akubusise emsebenzini owenzayo nesiteshi sonke ningazibulali sasekhona ithemba ngiyabonga kakhulu ama-CD yakhona ke yatholakala Nkululeko Khanyi ungazibulali igama le-CD ezitolo zonke eSouth Africa lingakusiza nawe I thank you kunjalo ngempela ke onendlebe makezwe lokho umoya